igama elithi ibandla igama elithi ababiziwe. Belithi yakuhlebele ukuthi abantu bazi ukuthi izwe thina sheke. Thina silizwe phambili ukuze sihola ababiziweyo. Akekho phakathi kwenu okumele angawuzwa umthwalo womsebenzi wenkosi amahlombe akhe. Likhona bathandekayo. Lastly, kwesinye isikhathi kulula ukuzwa umthwalo. Kuphuma isimemezelo la phambili kuthiwa sicela ukuthi simenyezela kuthina siwu-200. Bonke abantu bezwe into efanayo. Wena wedwa uzwe into ehlukile kade sifana isimemezelo. Sewuyabona ukuthi okay kwabanye bekuyisimemezelo kimina lento iwumthwalo. Akekho umuntu okhonza la ongenawo umthwalo umengenawo umzwibile. Akekho la izinto ongenawo ubizo. Ukuthi liyathandwa ngolwepulpiti ngoba luphambili. Kodwa ubabona bezobanga ubizo lwethu nje bazi ubizo lwabo. Ongena umthwalo phakathi kwenu sesonweni. Alikho ikholwa okumele ingayizwa ibhendi yezwa kunkulu. Ingena umthwalo awukhonzi uyasonta. Every believer must have a pattern. Yaphela inkululeko mhlaba ubuthwa. Njoba sina sonke sithwele umsebenzi wenkosi. Osize ngathwele usithwalise kanzima. Uzosikhumbuza umthwalo wethu. Siphakamise izandla zethu. Angalabakashatha lapha. Sithandaze sonke bothanda bakasatha.